Wengenza ukuthi ake nginibikele nginomukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video kama ngumsizi aka inkosi yo-admin. Uma uqala ngale channel licinisekile subscribe zokwazi ukuthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Udaba ke oluthinta abantu abaningi izolo ke ey'nkundleni zokuxhumana izala insizwa ke igama layo nguSifundo ke yakwaLubhelwane. Yiyo ke le nsizwa ke okuvela iy'ndaba zokuthi izilengisile phakathi emagcekeni esikole ebekade ke ifundisa kusona okuyi-Hyde Park eGoli, kanti yena ke ungowase Claremont. Lezi iy'ndaba ke zithinta abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana bephawula ngazo ke bebaza iy'ndaba ke zibuhlungu kangawo ukuthi usengaze ke ezibulele endlini ke zesikole. Nangomunye uthi ke suke ngempela usuphelelwe amacebo ke mawubona ukuzibulala kwi-last option. This is so sad. Nangomunye ethi ke awubakithi ibuhlungu ke noma ke ibhungu elihle ke kangaka. Nangomunye uthi ke ngiyaphoxa cause i-department ibhizi isenzisa ama-workshop about depression la eGauteng, kodwa ke kokungaka noma ke kokungaka abasitshela khona ke noma wayengazenze into ke efana naleyo. Ingenza kwethu mina ngifisa ukuthi izovo lakho nombono ukuthi wena ucabanga ngani ke ngalolu daba.